bika nje lapho ukuthi uzosho ukuthi umkhulu wakhe owubaba kimi ongasekho ucela ukuthi angayi lapha esibhedlela. Kusho lengane encane. Kusho lengane encane. Kungidideke nami kakhulu-ke lokho, kodwa nje njengamanje ayi kadide ngifisa ukuthola usizo kuwo wonke uhlobo lomuntu okhona nolalele ongakwazi ukungilekelela ngoba ithi umkhulu umbone kanjani? Ifika njengomuntu ongathi nje uphambanelwa umqondo ngoba isuka nje emini ize ebusuku ithi imphuphile, kodwa kulokhu kokugcina nje isuke nje la ngako-7 ingakalali. Yeza yayingaziki ukuthi lo benginey'nhlelo zokumusa esibhedlela. Kodwa yavele yafika nje yaqhamuka isiqhamuka nogogo wayo sebezongitshela ukuthi nansi lengane ikhuluma kanje, kanti bathi ibuye esikoleni yayilokhu imbuza ukuthi muphi ngoba ingasamboni esikoleni. So-ke kusukela lapho-ke wabuya-ke esibhedlela akabange saqhubeka nokuthi aye esibhedlela. Akabange saqhubeka. Yebo. Ake ngizwe kuyena umfana. Mfowethu. Hey, sikhona. Ebusuku uma ulala kuyalaleka kodwa ubuhlungu kuhamba kanjani? Uma ngilala ngibe nesikhathi sokuthola indlela ukuthi ngilale kahle ngoba elinye iside asavuma ukuthi ngilale kodwa likhona engikwazi ngalo ukuthi ngilale ngalo, kodwa noma nalo ngikhathala kodwa ngibuye ngishintshe ngizame ukulala ngaleli engingavumi. Nokuthi enye into vele ebusuku engihluphayo nawukushisa. Ufikela ukushisa nje? Ngifikela ukushisa ngingabe ngisambatha ngolokhu ngigungquzile ebusuku ngizama ukulala. Ubuhlungu bunjani kuleli ikhuba elingaka? Hayi ubuhlungu abukho, ubuhlungu kundikindiki nje. Kundikindiki qinile nje. Into ebukhuni. Buye kulume kwesinye isikhathi. Yalunga. Hey. Mama, yini mhlambe njengabazali engathi nifisa ukuthi nisizakale ngayo njengamanje? Sifuna usizo ndawo zonke. Kodokotela nabesizulu. Ngoba odokotela sibona ukuthi bengasiza bemhlinze ngoba isimo sakhe sesihle. Ukuhlala akakwazi ukuhlala. Ukulala akakwazi ukulala. Umuntu nje ohlalayo uyalala, uyavuka, uphila lo mpilo nje ayaluza endlini. Ingakho sithi usizo silifuna kuyo yonke indawo. Nabezulu siyalufuna ngoba lento ivele ibe indida. Uma esesibhedlela kufikwe ukuthi umkhulu uthi akangaye esibhedlela ngoba ukuqala kwakhe le process esibhedlela babethi bazomhlinza. Kulokhu kuba nama delay kuthiwa kusasa. Yini imbangela yokuthi kudelay babebanjwa yini? Asazi izathu ukuthi yini okwenza ukuthi badelay. Elokho sesicabanga ukuthi shuthi kahle kulapha emsamo ngokwesizulu ngoba ingane ifika esesibhedlela yathi uthi umkhulu mayeke yahlinzwa ngekabuye. Hawu. Manje savele sana leyo nkinga ke nje yokuthi asazi ukuthi simele senze njani. Ngoba akezwa pain, akaphathwa khanda, akukho nje lapho uthi kubhlungu ndawo. Nazo phela into eyindida-ke. And manje indlela elikhulu ngayo uvuvukele ngayo kufanele ngabe kukhona ubuhlungu obuthize obuzwayo. Ngiyashaqeka nami ngiyamangala ukuthi akhona ukufutha nje okukhona. Manje okungimangaza kakhulu-ke mayelana nondodakazi lomncane ofike nombiko ukuthi umkhulu akangayi esibhedlela. Akukho akushilo ukuthi pho ikhambi lingayini. Alikho ngoba naye uyingane. Okusho ukuthi noma mhlambe kuthiwa kuba khona ingane ayisheshi ukunderstanda ngoba uye umbone ukuthi umqondo wakhe akusiyena. Uthunyiwe lokho afune ukuthakusho ngaleso sikhathi. Yeah. Hey.